Hi there, sanibonani molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yay, nina ningangibophisi. Mina ngizoyibuza kodwa le nto phela ngoba manje angithi niyakhompela lezi ndaba esasizizwa ngogogo ngomkhulu ukuthi-ke uma kunento ethize kufunakala ukuthi omama bebe bahle nabo. Lezi zinto lezi zakhona zithanda omama abahle. Nisho? Phela niyabo ukuthi omangwabe la noma Khumalo, noma Yeni, noma Cele, bahle labo mama, bahle nje, bahle futhi yabo ukuthi hayi baphatheke kahle nje yonke into ibukeke right. Yini nje nisuke senikhuluma ukuthi khona i-stress, khona ini, manibukisho mina ngiyazisola mina. Ngiyazisola, angisho ukuthi hayi bo ngiyadlala mina bengizenzela ividiyo nje ngifuna ukuyidlalela nina ningaze nihambe niqhathanise izinto ezingekho kuyasetshenzwa laphaya kulela khaya bayaveza nje imisebenzi yabo futhi bonke bayasebenza-ke uma ungabalandeli banemisebenzi ehlukahlukene mase kuthi ne-show futhi naye okungenzeka ukuthi ingenise imali nalenye futhi i-talk show bebeyenza ikhona imali enye kufanele ukuthi ingene. Zonke lezo zinto lezo ziletha imali. Mina bese ngisho esayidini-ke likababa ngoba phela sibona ukuthi labo mama bahle. Angithi kwathiwa izinto nazo zifuna baby. Hey nina niyathanda kodwa ukuhleba, niyathanda ukukhuluma. Naniyicabangeni nini le nto le ngoba phela manibheka osomabhizinisi kahle kahle yonke into abayenzayo ihamba nebhizinisi, kune-strategy esikhona. Leyo ukuthi sekukhona ubhululu, hhayi nizoboshwa futhi ngiyezwa ukuthi iyaphumaphi leyo ndaba leyo ukuthi abantu bayasola. Mina-ke bese ngithi nje ngoba phela ilabo omkhulu laba bekhuluma benza ama-YouTube video nogogo bethi izinto zithanda ukuthi lo onazo abe nabantu abahle. Sesibuka ukuthi omayeni noma Ngwabi noma Khumalo noma Cele. Kodwa-ke yonke leyo nto leyo nje ukusho nje ukuthi vele-ke into yethu abantu banalento ukuthi masuphumelele noma bebona wenza izinto ngendlela ehlukile mase bethi kunento ethile, kunendlu evalwayo, kunjani zonke lezo zinto lezo. Kokunye mina ngike ngiyibuza ukuthi kusukelaphi ukuthi thina izinto ezinhle azisifanele noma akubonakali ukuthi nathi siyazama ngisho kithi bantu abamnyama ngoba yithi siba nalezo nkulumo ukuthi ubona nje wahamba waye endaweni ethile, ubona nje kunokuthi khona ubhululu-ke uma ungazi ungabheka ama-episodes embewu amadala baveza lapho-ke ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani kodwa nje uthola into ethile evele ikukhandela imali eningi kodwa futhi kunezinto ofanele ukuthi uzenze. Mina ngizazi-ke zonke lezo zinto ukuthi zihamba kanjani. Ngibamba la sengiyibamba ko-YouTube abantu bese behleba ngazo-ke besho ukuthi nobani-ke bathelwe baze bathi nje omunye ubhululu uthanda Isithembu ngoba uthanda ukuba busy. Konke lokhu asikwazi Nkosi yami, izinto ey'hletshwayo nathi basuke bethi bavula amehlo abantu. Asazi ukuthi bavula amehlo ngeqiniso noma nje le nto iwu-copy and paste ngoba uma ungalalela ogogo nomkhulu abakhuluma indaba kabhululu bakhuluma into eyodwa. Singazi ukuthi-ke noma kuyenzeka ukuthi bathole imeseji efanayo ngesikhathi esifanayo asazi. Nakho lokhu kwababa Mseleku mina ngithi kukhipheni ekhanda futhi ningasebe senithi kusho mina. Mina bengibuza ukuthi ngisho yini ngoba phela ngibona la kunomama bahle bodwa kanti kuthiwa nakho futhi angisho ukuthi hayibo hambani niyohleba into enjengaleyo niyeke niganga. Ningagangi la nihambe niyohleba izinto ezingalungile ngabantu. Ningayenzi leyo nto, ningayenzi. Ukuhleba kuyisono, ukuhleba nje akufuneki kodwa mase sibhekisisa. Kuthiwa futhi obhululu bathanda ama-yellow bone. Ayibo ngiyadlala mina nizobophisa umuntu. Ni-subscribe la. Khona angazi ukuthi ogetsini e-channel injani. Hhayi mina ngivele ngihleke mase ngiqala ukuthola lawo ma-comments. Ngihleze ngiyidlalela bakithi, ngiyayidlalela futhi namanje. Nayo lento le bengithi nje mina asiyiyekeni ngoba
kubukeka ngathi thina siy'thanda izinto ezinhle, asiy'thandi impumelelo. Uma inomuntu omnyama phakathi sesizothi ngoba unezinto. Kodwa futhi uma abantu bekhuluma ngawe kanje, kusho ukuthi kukhona into osuke uyenza. Usuke wenza into abantu abangayilindele ukuthi ungayenza. Ake ngisho njalo, ngibeke ngaleyo ndlela. Abantu uma bezoba nento yokuthi wena wenza izinto ezithile kunjani, shuthi usuke wenza into abacabanga ukuthi ngeke uzuze uyenze. Asiyivale-ke le video kusebusuku, ugesi ubuya manje, yikho nje sengithiwa sengikhuluma ngalesi khathi. Besihleli ngobumnyama, ukuhlupheka kwase-South Africa-ke lokho. Hhayi.